Umuntu mefuna ukubasa izinkuni usebenzisa into ezincane mefuna ukushisa izinkuni. Usebenzisa amaphepha noma asebenzise izinkunyane ezincane ezibizwa kuthiwa amachembe. I don't know ubiza ngani, but let us look at amaphepha mezobasa izinkuni. So amaphepha avutha fast, ashesha react, but amaphepha mancane kodwa basa izinkuni ezinkulu noma destroya izinkuni ezinkulu. So ke empilweni abantu mele kubone ukuthi you are too powerful from them or you are dangerous from them. Basebenzisa abantu abanganakekile, baphakamisa abantu abanganakekile kanti bazoshaya wena, noma basebenzisa abantu aba-useless ukuze bashaye wena. Be careful empilweni, awuzoshawa abantu aba-strong, awuzoshawa abantu abanamandla, kodwa uzoshawela abantu laba ongabanakile babukela phansi betsheza abanamandla, ibona bazokushaya phansi. You know what ukuthi i-pitball noma i-volleyball noma igovu noma delingela ilume noma ningela imlumo umuntu, kodwa mekwakhonkothi isimakwe esinganakile noma esinganakekile liyavuka igovu. Namagovu azosi-attack, namagovu azosiluma, ade engenanhloso yokusiluma, kade engenavision yokusiluma, angenamandla okusiluma, ngenxa ukuthi kuney'makwe esivumela ukuthi sikhonkothe empilweni, noma kuney'makwe esivumela ukuthi sikhonkothe, kanti sangazinaka sesidedela ama-pitbull azosibamba. God bless you. Mile njalo abathwala bakhe.